Nangalunzu, welcome to Diaza TV, another episode of Young John. Another day, another banger, another hot one. Bafethu, angihambi ngedwa, ngihamba nanali ikhosi eliyibhakaniya. Gcineni nokudla idanono. Eh. Sentumela senibingelele sinamukele bafethu ku Diaza TV sesibuyile singodokotela bothando. Sidokotela inhliziyo, sidokotela nengqondo, siyiDiaza Hospital. Niyazi ke bafethu. Ubufebe asibuthandi. Hey, apheli ufebe mfethu buningi siyazaba ukuphungula kuvuka okunye, ukuphungula ngapha, ubhula ngapha kuvuka okunye. A lot. Namhlanje sihamba nokukhuluma isingisi. Hey. Hayi yathi sizobuya. Kuzozwakala khona. Kuzoshuba kuzizobuya. Bafethu ngethemba nikrela lapha emakhaya. Bafethu nelazi udaba. Same story, same case, same situation. Igender nje ehlukile njengamanje. Ukuthi siphethe abesilisa ke. Futhi inkinga owesifazane udlala ngabesilisa. Ngibona ngathi kodwa kule namhlanje episode siphethe umuntu foreign nation. Sho njalo? Yes. Foreign nation wangaphandle, wangale ngaphandle. And then lo munye wala shuthi ugirl igame ayidlalayo idangerous kakhulu. Kuyacaca ukuthi inemali phakathi because kunesho ukuthi Ngenzeka. Mhlawumbe bayoshada. Mhlawumbe umnikezi yazi ukuthi laba banika no 500 phela ukuthi shade lethola ezothola ID angazi kanjani bese ethola ubuso. Yes. Ethola citizenship. Mhlawumbe nje uyasemsebenzini ugirl. Angisebenza njalo ama Pakistan Benza njani ba uthola ukuthi uhlele nentombi yakho nje awazi intombi yakho naye ayazi ukuthi sishadile. Ngempela. So sisibanibani. Hawu wena. Hayi asazi. Kuningi okwenzakalayo la emhlabeni. Kuningi. Africa futhi. Hey. No, athi sibabize labafethu. Yeah. Sisheshe sidlule kule ndaba ngoba lesingisi sasilod. Kodwa abantu futhi ningakhohlwa bafethu ku Diaza Brothers Plus sikhona. Sicela nisubscribe iyona channel ebaluleke kakhulu empilweni zethu. Also sine Diaza Brothers Foundation bafethu into esikhala ngayo kakhulu i-storage. Sifuna ukurenta sithola i-storage ukuze abantu mebefuna ukusinika impahla sazi ukuthi sayithatha sibeka khona and then bese siyakwazi ukuyidistribute kahle ke kuma homes or sinike labo abaswele. Yebo, injalo nje. Yeah. Yeah. No, bafethu ngicela nje nisondele. Sizwe And listen. ukuthi what's happening. Kabiyam. How are you? Kamba kahle mfethu. Hey, your handshake is very strong. Guys are very Hola, how's it? Nice, You're good. Hey man, hey. Yeah, niki haya daga. Good yeah, ngena nje lapha kana nendawo nje yami. Bafethu ni grand. Hello friends, my name is Lee and today I'll show you how Pocket Broker can help you build not just one-time profit but consistent earnings. We will look at key trading features and most importantly, a new tool called Altrade, which opens completely new opportunities. Pocket Broker offers multiple ways to trade: quick trading, stock trading, forex via MT4 and MT5, and over 130 assets available 24/7 with potential profitability and long-term strategies. The platform gives flexibility for both short-term trades. For forex traders, Pocket Broker gives you access to MT4 and MT5, professional platform with advanced indicators, analytical tools and trading signals. These tools helps you make informed decisions and help you with consistent strategies and improve your trading consistency. Now let's talk about the key feature, Altrade. Altrade allows you to open a trade using the platform's funds, not your own. If the trade closes in profit, the profit is credited to your account minus the Altrade nominal value. If the trade closes at a loss, you lose nothing. The stake simply disappears. Let's look at the real example. I open a trade with a nominal value of $100 and a payout of 92%. The trade closes successfully and $92 of pure profit is credited to my account. This is real earning without risking personal funds. And now a losing scenario. The trade closes at a loss, but notice my balance stays the same. With Altrade, you don't lose your own money. This makes it a powerful tool for testing strategies and earning safely. You can get Altrade in several ways: in the marketplace, from chest, or as a gift from the platform. Activation is simple. Just click the lighting icon in the trading terminal. If you ever have questions, Pocket Broker offers 24-hour support.
You are never left alone, and any issues is resolved quickly, ensuring your funds are always safe. To start trading, simply register on Pocket Broker. Follow the link in the description and complete the registration process and get access to all platform features. Pocket Broker is not just about fast trades. It's a platform designed for building consistent earnings. Don't forget to use my promo code DUY1 to receive bonuses. Thank you for watching. I wish you a successful trading. See you guys on the next video. Yeah. So before we continue, I wanna ask a question to you, my brother. Do you maybe a little understand Zulu or? Oh, but that one after sit down. Science, I understand, but not the same. Okay. But, Okay. My brother, please. When the one little about what they buy. La ko. It just a code. Yeah, they can move at this. Okay. We are good. Ngibuya eKZN kwaNongoma. Onongoma. Oh, homeline. Now umkhaya wakho. Embonjeni la ngakwaseme nje. Nendawo ethiwa kwaSeme edumile. Bathi ngasembonjeni. Okay. Now ngibuya kaNongoma naye. Homeline. Homeline. Number 1. My brother. Yeah, why? I'm good, man. Thank you. What's your name, my brother? My name is Ikechukwu Ahanon. Yes, I'm from Nigeria. From Nigeria. Exactly. Okay. So how long, maybe, if you don't mind me asking, you've been this side? No problem. I'm here for more than 10 to 15 years. Yes. Exactly, yeah. So the girl that we came here to talk about, you've been dating her since, or maybe you just got her now? No, I've been dating her for 4 or 5 years now. 5 years. Yes. Uh, Yeah. okay. Yeah. So tell me, it's 5 years now. Yeah, 5 years now. What did you like about her, and how did you guys meet up? How, you know? Apparently, when I came here newly, I just saw her where we are staying closer together. Okay. As a close range Yeah. house position. Yeah. So I felt like this girl should be a good lady to me Okay. and to my type of woman that I want to date. No, yeah. So one early morning like that, I was going to shop. Then I find her coming from the shop. I said, hello, baby. How are you? He said, fine. He said, are you married? He said, no. I said, I wouldn't mind. I'm a Nigerian. Could I date you? He said, he never dated a Nigerian before, but he wants to date somebody like me. Okay. And that is how we okay. entered the Yes. journey. Oh, yeah. So I said, okay, fine. Can we share the numbers? After that, I will talk to you on WhatsApp. He said, no problem. She gave me her number. I saved it and I WhatsApped her, say hi. But later on, we'll talk. Okay. That is how we started the relationship. Okay. Yeah. Nkabi yami. Tshela mina mfethu ukuthi wena wait ubani igama lakhe vele? Oh, uNondle igama Nondle. lakhe neya. Okay. Ngazi ukuthi uNondle mina ngingazini noma Ukuthi uyazi lama ngalo uyibize ngobani yeah. So tshela mina mfethu ukuthi ugeli nina how long nithandana and nahlangana kuphi and yini leyo uyithande ngaye mfethu ugeli ngumsuthola ukuthi kahle nje ukubhanqile nobafo. Ugeli ngicabanga ukuthi sizohlanganisa unyaka sithandana naye ne. Yeah, I think boma last year lapho early January February lapho. Yeah. Okay. Yeah, sidibane khona nje la eJozi yabo emall. Yeah, so go communicate sashare amanamba izinto ekanjalo yabo. Okay. So do you understand? Do you want him to speak English so that you can Yeah, we can speak English so that I'll be able to understand. you what is understand? actually Yeah. going on. So that Please, you we can also communicate. hear the side to say Thank you very what's much. happening. Thank you. But that's why I was trying to put that my Yeah, But all the same, I grabbed some works. Yeah. I was standing. Let's Yeah. share with English. Yeah. Please. So bafakazi mhlawumbe awunankinga nino. Hayi sincane mfethu uzotolika. Asiyafana nakibi sinale. Sonke mfethu. Iwajemulayo. Phule nje umntana Ne. nankinga. No, akunankinga mfethu. I think ngizotolika uma kuthi kumele ngitolike. You can khuluma the way ufuna ukukhuluma ngakhona and then I'll translate. Sizobona ukuthi Yes. yeah. Yeah. Ngihamba Ukuthi kanjani. izithini. But also nawe futhi singisaka kunankinga. Mawukwazi nje ukuhlanganisa amagama esentence. Ezilungu umuntu ezozwa. Singisa sisho ukuthi uhlakaniphile or wisdom. Hawu Yeah. yazi. So tshela mina ke mfethu ukuthi yini leyo oyithande ngogeli uthi yini leyo oyithande ngaye kuze kufike manje ubusuthola ukuthi she's cheating. No, like
Ugeli mfethu ngithanda umoya wakhe ne. Yeah. Umuntu like onothando, une-care nomuntu wesilisa yabo. Okay. And une-respect for ama-out ne. Oh. Unayo lo respect akanika yona ne. Yeah. So nami ngagcina Okay. Would you like to translate that Oh to, yeah. to a He brother? says that he likes her personality and he likes how she cares for him. Yeah. I think Yes, he- and she also said she has a respect. yeah. Can you confirm yes, that she has a respect? she respects him. I don't think, when a woman started having affairs with another affair, she began to be arrogant and Yeah. changing some characters. But since why now, I see that she have changed. She have no respect or regards over me again. Oh, you did notice that. I Would say noticed that. would Thank say you very much. I noticed that. And that is what I noticed, that I think with my- there's someone now. someone is Yeah. so when approaching to my yes. woman. Okay. So when awukaze ugele mhlawumbe umbuze letha inhlangano ukuthi usingile noma unomuntu uyabo ngathi yazimoshela abuza ukuthi sekuse manje unayo umuntu. obvious into kanjalo enomeet umuntu esifazane vele uyabuza. Yeah. And the answer is I'm single. Vele. Okay, yeah. Ne. Nawe bese uyangena nawe uyichethi lo muntu usingile imi also amsingile yabo. Okay. Can start to build a relationship, maybe izophasa or sibona ukuthi sibeka. Good is, yeah. Kuba into kanjalo mfethu yabo. Okunye nokunye uhlangana nakho endleleni yabo ukuthi ayish lo muntu ngathi bekungeyena lo muntu ebengichithi uyena. Okay, no ngiyanizwa. Now we're gonna call the girl. I believe between you guys someone playing the date or to see her today, ne? Yes, but then before we call her, I just wanna know from you, my brother, what's gonna happen after here? What do you want to happen after here? Do you want to fix things with girl, or you've had enough? To me, thank you for your question. You're welcome for that. To me, I want to verify why I was here is just to verify if really she is cheating on me, or Vele, he is the uncle. Yeah. Understand? He was saying, this is my cousin. Sometimes they call her, answer call, says my cousin. They'll be started speaking their language, says my cousin, my uncle, my brother. Why can't you tell? So, if I'm able to verify that the guy in question is not thin, Yeah. I can welcome her back. Yeah. Understand? But this is the suspect. But if paraventure is like that, my brother, I'm done. Because it's a very, very, very big slight and letdown for someone to be betrayed somehow like that as a cheat. Okay. I'm done. Okay. So mfethu wena uyimisele ngani bese ukuthi mahlukana lana ngogela ufuna ukuthi nilungise or ayi so grand. No mfethu yazini ukela ngifuna uqamba manje uthando likhona yabo. But manje ayish indaba ukuthi ngimthathe serious umuntu ekumaziyo ukuthi uyacheata vele. Ngizothi asiqhubeke uzophinda uqhubeke nokungichithela mse. Okay. So into nje ayish mina ngicabanga ukuhlehla once. Ne. Yeah. No akunankinga. Bafethu la sikhona sisendaweni eyibhaki la ubafo bethe bazohlangana khona nogel but manje into eyinkinga ukuthi isiphethe icamera so yawazi ke imithetho nani so ngicabanga kuzomela sishintshe indawo mhlawumbe noma sime lapha ngaphandle uzomtshela umama ukuthi ungaphandle kwepaka usekho ngaphakathi. Alright. Mhlawumbe singabe senze call siwalk. Yes yeah ne. Hey ngiyanizwa. So my brother after here okay let's Yes, ngishale khona. Hello. Yebo, Unjani ke? ngiyaphila. Ukhuluma noZamo mfethu. Ngikhuluma noZamo wakuphi? Mfethu seyangiphika futhi manje kanti. Angiphiki. Okay mfethu bangaka ntoZamo nobaziyo kanti. Uyedwa. Manje wayo uthi uZamo wakuphi ngikufonela ke. Nevoice yami usayizwa nje mose. Awukhuli. Okay bheka mfethu ngiyakubona ke lokho ke bengisangilanga sepakeni etuzora ohlala khona mfethu bengicela ukubona nje. Nini manje? Mfethu hayi kabi nje sorry for ukushaya ngesurprise kanjalo ne. Awu,
Okay, kodwa ngiyacela. Yeah, alright. Ngiyacela nje uzame ukuthi ukusheshanyana cause nami ngiyadlula yabo. Okay, babe. Sharp. Waqhubeka bafuna umbuzo athi ubuze. No, imibuzo bengiwubuza usuphazamiswe yilento eqeda ukusho ugele ubuza ukuthi uzamuwa bro. So you know what just happened there? So as he was calling, the girl she's asking what who am I talking to? Yes. And then he's explaining it's me, Zamo, your boyfriend. And she's asking, which Zamo? What is that? You know most of you're dating Zamo, or unless you're dating four Zamos. Samos, yes, will be. He's saying. Hey. No. Okay. So you see what we're dealing with another different type of person here. Yeah. No, I can say. Me and you are gonna go and hide there, my brother. So that when she comes here, she doesn't find you here. It's gonna be a surprise. That is what I want. Exactly what I wanted to verify. Ne. Exactly. Perfect. Eish. That's what I wanted to verify. Let's go and hide. No, go and hide. My party le. Hayi ziyakhala. Ne. Manje mfethu wayebuza ukuthi mfethu cha ngiyangidida ke lento ethi hawu umchazela ukuthi ukhuluma nami uzamo muphi. Yabona enye into manje futhi yabona engikabuzi kusho lo muntu lana akusiyo le out kuphela engiyaziyo. Mekukhona omunye nje unozama wakathandana naye. Mhlambe. Baningi. So hayi Ngicabanga uye lo zayena. yeah uyena. Okay. Yes. Hey ka. Sambona manje hamba uyikhofela ifoni ubhizinisi. Kodwa hayi ungamjampiseli mayifika la ukuthi khona ukucasuleni nani ukurelate nje sombuza ngothando lwakho nani. La sondela mama unganqeni amakhamera kosabe. Unjani? Ngiyafika. Sikhona. Hayi ungambikelela Alright. yeah bye. Right, sanga. Sharp. Suru shane surprise ne. Plus ngisekhona enye surprise. Yeah. Surprise manje. No ikhona surprise vele sikuphathele yona exactly ngqo yabo from ukubafu because ubafu kade veza la ukuthi okay igama lami nguvusi buye ku Theatre TV into engisiyenzayo samba senza ama vlog or ama interview about abantu abathandanayo just to khombisa abantu emakhaya ukuthi uthando lukhona uthando lumnandi uthando kuyabanjiswana yes kuninkinga nani yabo especially nje futhi ngoba sibuya na kwi Valentine inyanga yothando nje phese yabo in so ubafu la discussele ukuthi nina uthanda how long thandana. Yeah ngisayithinka unyaka nje cause Yeah. stay elbo ma January la. So uyachaza ubafu ukuthi ayiseniphela nibheni qeda unyaka manje nithandana and uyakuthanda yabo nani manje sayidida ukuthi kuyicall usumbuza ukuthi wena uzamo umuphi kanti bangako uzamo abakufonelayo No, uyi-1. manje uyibuza kanjalo uyibuzile Ifoni yami ngisebenzisa nosisi wami. chaza ukuseni lokho Chaza ukuthini? Mhlambe naye phela unaye omunye uzamo yabo. Hayi okay hayi no ngiyakuzwa angifuni ukungena kakhulu lezo ndaba angizele lokho into engizele ukukhombisa nje abantu ukuthi yabona uthando lukhona so ubafuna ukwazi ukuthi mhlawumbe nawe ngabe uyamthanda yena udlali yini ngaye yabo userious ngaye mangathi uthola imali mhlawumbe uthi nje yakulobola ungabe mhlawumbe angeke ayisoleni ukuthi Ngiyamthanda kakhulu ngiyayisole ngimisela ukuthi kumphathi wakhe. yimisele ngempela Mm. hayi wena kulungile yazini awuthi nje ngikhona ngizonishiya la niqhubeke nibonane nikhulume into zeni kahle kune surprise esikuphathele yona ne i-choice kabafo uthi uyamazi umuntu wakho uthi uthandani nani so sizokunika lo surprise and then sihambe thina and then nani siqhubeke nosuku lweni. Okay bafo ngizoqala nje ukuthi umelana mama ubuke leyo umuntu lo oshuthayo lapha uyasidubula bese bafuna ucela ukuthi umvala amehlo no mama. Alright. Yes surprise. Bafo Phathela into ezimnandi. mfethu Ngiyazi ukuthi favorite yakho le ne. hey Hey. Uyayithanda isifu Ngani ke ukuthi uzongiphathela surprise. I-surprise mosha ishiyo mosha Yawu, surprise is mfethu, surprise hey. angisho. Oh. Why kwamele ngutshele? okay and then ngizobala ka 3 bese bafuza umtetela ne Okay. okay 3 2 1 surprise. Baby, what are you doing here? Hayibo. Hayi ke. What are you doing here? Please. Ungahleki mfethu serious lento yazi. I-surprise yona le. After 5 years, I've been dating with you. Hayi, mina ngimazi lo muntu ongitshela ngaye. Omazi Which one? You don't know him? but She says she he doesn't know. just told us what you guys have been dating for like
5 years. So all the 5 years I've been dating you, doing Hayi everything for unamaye, you, mhlawumbe everything for you. Now uyangifanisa. you just deny me in public. Uyangifanisa nje mina ngimazi vele ubhuti. Why, baby? Hayi, ungibiza nango-baby ayi cha uyajabula. Why? Ha-a. After 5 years? Umkhulu omdala kangaka mina ubona ukuthi ngithandana naye baby. Why Uyabakholelwa denying me abantu in lapho. front of these people? So mina ngiyambelieve because angeke umcheat awese isikhathi sakhe aze la. Cause manje even efonini yakho ntanga ungibonise number ubona yakho. ukuthi type yami le. I don't know indaba zamathaphi yabo nina amantombazana nginazi njola nabantu abakanjani yabo. No, angithandani naye mina lo muntu. Awumazi? Angimazi. She's saying she's not in a relationship with you. Hi, bro. After 5 years, you're staying with me, giving me everything. We are doing everything for you, buying everything for you. Say you don't know me 5 good years now. Hayi Why, bo. Bill Bobby? Why Why doing this to me? something Why funny? disgracing me? How did you guys meet? I met her when I came really here by the shop. She came in to buy something from the shop. I now look at their beautiful statue. I said, no, this is my size. You understand? You see? We get with the nyas like this, you know, and like Nigerian people, they would like nyas too much. Man, they say it. I want to talk to her. She's okay, fine. She's So really wanting nyash. me. Yeah. Can't you see? That's a beautiful man. Nice, Ubumfishile. man. So I not talk to Bengimfihlile. her. I not talk to her, my brother. Look at me. I not talk to her. I give her number. I'm not calling her. This is 5 years. Ask her. She knows that I'm dating her for 5 good years. I've been doing everything for her since over 5 years. Just that every time I suspect her calling, he say my cousin. Winner, I don't hear the Cousin. name. Uthwena umzala mefona ngikhuluma isiZulu. You understand? Uyameqisela. Mina Hayi manje bo. sengiukhazini wakho manje. No, awusikhathi yami. Mana yabo nje bese enye question enginayo bese like a serious question. Like why ubafu mayikufonela ekuthethe ukhuluma noZamo ubuza ukuthi uZamo umuphi lo? And then now you denying this guy, you saying you don't know this guy. Okay. What game are you playing? Angidlali game la. Awudlali. What's Kahle kahle lo baba lo ngiyamazi. Okay. Eqinisweni. Okay. Mhlawumbe ungazama ukukhuluma ukuthi naye akuzwe ukukhuluma isiNgisi. Hayi. Hayi ngeke ngikwazi. Okay, qhubeka uyamazi lo baba eh. Ngiyamazi. Sike Umazi kanjani? sahlangana eJuice eshop. Okay. So sephele 5 years umazi. Mm. It's been 5 years now. Yes. So you dating him. Hayi. You're not dating him. No. What's happening? Imquthe imali nje kuphela. She's saying she's eating man. She's eating your man. She's not. Why? She's saying she's not dating you. She doesn't love you. Hayi She's- futhi nakuya nginje Why? everything ya sometimes. Baby, why? But you Nigga, didn't tell me nakhona earlier. ime ngiyanje uye ngifuna imali ayikuze ngisengiyelele. So you just Yeah, eating my money for why- 5 good why- years Cha without me knowing. akakwazi. So she's saying that Wazi whenever ukuthi lezi she's zinto coming lezi to you, engifike ngifika nazo she's ngisuke ngithengelwe coming to umawami get ngisuke money. ngithengelwe uyena lo. Every time when she's coming to Do you see think that you, is right? Ayikho right. That's Yeah, ngicabanga so lento bafu painful, man. ukuthi Ngiyamcabangela ukuthi nawe uyahluleka phela ungenzela izinto manje kumele ngenze njani? Ngoba kumele ngithole umuntu ozongenzela izinto. so do you guys because okay it's been 5 years you guys doing this thing. Exactly. So how many times did you? Shilaila. Because Paraventure. I know if I ask her- every weekend, Every every weekend. weekend, I usually, take her out from KFC, McDonald's, and other things. After that, I give her some cash, and I bought that for 16 for her last Valentine. And then So when uthi kodwa anithandani kodwa niyafika lapha ya. Ngiyafika la. That's why most yama weekend mangimdinga lo muntu ehlezi ethi ubhizi engatholakali because usuku attend indaba zalo baba. No, baby lo baba lo ukuthi ungiphi imali. You're calling baby in front of me. What of me? Hayi ngicela ungiyeke wena uma Hayi, uya. she's saying that Izinto enizenzayo nenza kanje vele mos. No. Bathela ama-surprise owathatha kule out le kulo baba lona mos. Ngathatha kuye. Mina ngifile kanjani moyenza kanje mina vele. Mase unginiki lutho bekumele ngenzeni ngoba kumele ngimthole phela ushukade khona azongenzela izinto. Ungibona nje So ngimuhle kanje wena ubufunani ufuna uthando noma ufuna ukwenza izinto? kwethu. oh, if you Kwethu. Yes. oh, Nothando so the ngifuna money that nemali you give ngiyifuna. her, she takes that money and go spend it with Nale Valentine le bekangithengele yona. Iyo le ngithathe kuye lo baba nginika yona. or the Valentine gift that you Ngiyishisa bought lo her. gift leyo you bought for njengamanje. her. So this is what you have been doing. That is what you have been using my money to do. Yes. Hi. Are you proud? So No, angikho proud. Baby, when did this thing Uthefile started? kanjani ubafo nje? Ngiyazi ufila kabi ufila ngathi Manje. usmall labo. Ngiyazi ukuthi ufila kabi kwamanje kodwa nje ngithi ngimtshela iqiniso ukuthi imali le bengihlezi ngiphethe bengithatha kuye lo. Hayi ukuthi bengimthanda ngiyazi mhlawumbe naye unamfazi emakhaya or something kodwa nje ukuthi bengimthanda
Ukusebenzisa nje imali yakhe. She knows ukuthi you also have a wife back Back in home. Nigeria. That's why that's why she's in showcase. She thought that you also have a wife that side. So But that's I'm why. sure I have a wife that side, which is. Uyabo. right. Mami namele ngiqhubeke Understand? naye ke I thought nomfazi. that I have- Mina personally, I ngaqhubeka told ngempilo her. yami nami ngithathe I phela told her I ngicala. have a wife. You told her you have a wife. Yes. But now I'm here. I don't have a wife. That is my woman. yes, because the wife you have is that It's side. that side in the Ngihlangana here. phi mina nami phela kumele ngilotshole. Meka nomfazi le phela shuthi mina uyadla phela ngoba usegola ngithi nami kumele ngilotshole ke ngithola umuntu So engimthandayo. basically, naye my ngithanda. sister, you are dais. You are selling. Ngiyadayisa. Are you selling? Mm-mm. Because the way osho ngakhona phela udayisa phela lo. Hayi ke. So okay, njengamanje ke my sister tshela mina ke yini ofuna yenzeke la njengamanje ubani omthandayo, which one do you love? Yeah. Do you like this guy or do you love the Ubhebe ngimthandayo. lo ongamazi ukuthi uzama umuphi u1 noma u2? Khuluma noma uphi uzama. Baningi labo zamo kusho ukuthi. Abekho baningi uyi-1. I heard what he said. He said he loved this one more than me. Yes. Not more than you. She's saying that she loves this one. She doesn't love you at all. She was just Not, eating not money. that she loves you. She loves I you more than you. understand. Now I understand. She says she doesn't Now- love you. Now I understand. It was only The- business it's transaction. business transaction. Yeah. Now I understand. No problem. Mm. I can see. So tell me, my brother, you said you want her to come here and explain what on. So now he just explained everything. So you on your side, what's your take now? From now on, what do you want? What do you want to do? What's gonna happen? Basically, actually, every woman have his own decision. Yeah. Since he have denied me in front of everyone and say he loved this my brother, I don't have any option. So you have to go. But sometimes his life is like that. Okay. Women have decision of their own to Yeah. take. If it comes to relationship, they know the woman. Okay ke ngicela ukubuza ukuthi bese kuphika isidingo sokuthi singibizele amakhamera. Bengakhulumeki endlini. Amakhamera yaza right because A-right ngani? yabona uma ngikhuluma nawe endlini ngiyakwazi umuntu onjani uzophika yonke into yabo. Ngizophika yonke into ngeke ngaphika Ngiyabona nani. uphikile Nani bofika la. uphikile uthe umazi lo baba and lo baba uhlezi umthethe ngokho. Manje awuboni ukuthi ngibukisa nabantu. That's why kumele Bazothini ke? kumele mfethu abantu bebone ukuthi wena Bebona kwenza ukuthini? njani yabo. Bebona Impilo ukuthini? Amafayela ephilayo. wakhe impilo oyiphilayo mos. La eJozo zophanda nophanda ngama Nigerian la eJozo. Uvula imilenze Ufuna ngenzeni? Ufuna ngenzeni unganginiki next? Na uyangipepa nje uyakhipha umgeza akho. Noma uyangipepa nje ngihambe ngikithi ngiyodla kithi. and isho Yena uyangipepa kuyanginika into ngiphinde nginike wena ngoba ngithanda. Do you guys use protection? We guys to You see. see. That guys to see is protection. What is protection? We're not about this. What is protection? Unamanga lo muntu mina naye sayisebenzisa Ungilandela ikhondom. izifo zase-Nigeria ungilethela zona lana yini into Who? enzayo. You telling the one? To me or to me? Sayisebenzisa unamanga lo muntu. Ngeke waqamba manga uyabona umuntu omdala kanjani funa manga. I can't lie Nokuthi to my fellow uyasona, men. ne? I can't lie to my fellow men. Even can lie to her. Me, I can't lie to my fellow men. Mm. I'm telling you. Ngoba wena usufikile lana endlini bazothini? Endlini Sebengibona nje kithi. kumele bebone cause mina Beboneni? yazi iningi izinto ebengicabanga mina ngawe ezigrand yazi. Iziphi lezo? And Ngoba yabona ungangenzeli next yazi iziphi uNkulunkulu lezo? kwenza kahle mfethu yabo mina bengicabangile bengiplanela izinto ezinhle kabe eningi kakhulu. Efana nani? Efana nani? manje mase ngithola amafayela kanje. Right mfethu yabo. Wena bafu. Right Ngeke ngani? ngicabanga mfethu angeke siyenzeka lo. Why? Ngoba mina ngisakuthanda ngizomyeka ke lo muntu. wena ke She's saying she's gonna leave you. Ima ke. Okay, better is better because I will not do anything. That is not my country. That's his brother. So you can be able to go for her. No problem. There's too many fishes in town. If she decide that he want to go to his brother, that he said is his cousin, better. Since you have already been cheating on me as a foreigner, I don't have any problem with that. Let him go. Let her go. Do you have anything to say maybe to your fellow brother? Yeah, An we are- advice or We are both a men. My men. I really appreciate the coming off here to dialogue these issues. Uyaphapha ke kodwa sobize namakhamera kanti wawabizile. Aibo, Awuyapha- I'm talking to a man. Ngizama ukulungisa isimo la. I'm talking to my friend. Yabo. Yeah. Note that the way he treated me. Seningabangani manje ngegama lami. Kuleg. The way he Ndawonye kumele sibe ngabangana. Kuleg. Moya wani? You know the way he Ndawonye. treated me. Phakathi umoya wani bazothini My manje brother, I have to advise badle plate you. lelodwa? My badle brother, endaweni my eyodwa brother, ini. hey, I have to advise you. The way she treated me is going to the way he's going to treat you. Be that at man. This is a woman. Kusho Understand? bani? Kusho bani? Understand? Hawu So uyaphapha. together shame. we stand here. No problem about that. But if he says she loves him more than me, I don't have any choice. Yeah. Thank you very much. Okay. Thank you, No. man. Do you have anything to say to her?
what I have to say to her is this: if personally you don't have love ever a man, don't shower her man. Don't chow. Don't chow a man. Understand? Eh. If you know that you don't love a man, don't shower her money. If you want to have a business with him, just have a business with him and go. That's simple as ABC. Ubuzovumani wena ngithi nginebusiness mina nawe. So That is exactly what he did to me. she's asking Ungeke uvumi, you were ngiyenzile you were ngokungazi. gonna agree to do a business Yeah. with her. She's But asking For, that. for now, I don't have any business with you again. Hawu bese But funa my ngishintshe sister- ngizohlala but my sister, you naye. were already doing business with him. Yeah. You were already Eh doing ngabe business. ngimtshele bengekavuma ngithi. So you wanted to do it undercover. Yes. Are you proud? Angikho proud kodwa nje. You're not What, proud, what, ne? what if this guy get angry and then he wants his money back? Uzoyithola phi? Mina inquzo yami uzoyibuyisa lebe kayihle. He's asking, what are you gonna bring back her pussy that you were That you eating? were eating. But in Nigeria, they say it is sweet me and sweet you who gonna pay. So you still gonna pay me. You eat my money. Awukhohlwa bhuti shem uyoyithola ethunini. She said Anginabo you yidla get inqumo that zami money uzoyibuyisa. in the grave. Alright. Uzoyibuyisa neyami. Okay, baby, I'm done. No, it's fine. Angela. It's fine. My brother, I think if you go and you, we're gonna get you there by the car, ne? You can. Yeah, you will Yeah. find you by the car. No problem. Thank you very Thank you much. so much. I will. But Thank you, you'll ne? meet by the car. Yeah, Mm. Thank you very much. Away. Now you know what's. Mfethu Zamo. Ake sizwe mfethu la kuwena ukuthi wena mfethu indaba usuyizwile wamuza ukukhuluma kanjani wamuza uthini ukubuza ukuthi ubani uzamo engikhuluma naye which one kuningi nje mfethu yini mfethu what's your take mfethu yini ungayisho kuyena yini esemqondweni wakho njengamanje ufuna kwenzakalini? No mina izinto engayisho mina yabo. Bengikuthanda yabo. Manje awusangithandi. Mangilinde ngiqede. Bengikuthanda mfethu ne. Kodwa manje ngoba sengibonile ukuthi wena usemphantweni angisho. Semphantweni uhereza imali ngendlela yakho phanta ngayo yabo iCV yanoboya oyipho uNkulunkulu yabo. So wena mfethu ungaqhubeka uyiphantele mfethu ngendlela yakho. Ngaqhubeka ngiyiphantele kanjani? Inabo uboya noma iCV yakho ubususile? Yeah, ngazi. Yabo but inosizile yabo. Hey, inoboya usibi wami. Oh, abukho uboya ne. Hmm. Ususile. Hmm. Hayi mangabe ubususile mfethu anginankinga but ungaqhubeka uyiphantele ngayo mina sengigrand. Oh, because usawusangithandi. Sengishayile ngadlula mfethu bengikuthanda mfethu yabo but So ushayile wadlula mina nezindaba ukuthini? zakho lezi mfethu Umina ukuthi manje ukuthini? shuthi manje ngizothi siqhubeka sijole uphinde ungilandele elinye night yona. Angeke. Wena baba usafuna ukuqhubeka nawe emthanda ufuna ukuqhubeka naye? Ngizoyeka lento. Mana mayothi yena uGrand uyamblame yini mhlambe uma uthi ngoba yena No, angimblame ngoba kubhlungu vele kodwa nje fisa ngathi ngangixolela bo ngelinye ilanga. singakuxoleni. Wena uzoshintsha mhlambe indlela uma uthi uyaxolela indlela ophila ngazo. Uzoshintsha. Yini engakuthemba ngayo? Ungenza kanjani sakuthemba ukuthi ungashintsha ngempela? Noma ngayini efuna ukuthi ngiyenze ngayenza. Yabo. Okay. No my brother kukwena isinqumo sakho lana size lana sibizwe yiwena ukuthi kube kanje kanje. So kukwena konke nje igcineni ukuthi umama ucabangani ngaye. Thina bese ukuthi nje uyizwele konke akushoyo uzwileke zonke izinkulumo ayikhulumile no my brother la washo ukuthi bebe just nje in ngeplate lakho belidlisa nje Nigeria. Mara it's fine ke angazi kukwena mfethu. Yeah, hayi mfethu. Kodwa lelo plate bekakwazi ukuninakekela. Lelo plate lakhe. Kanti ubani wathi lama plate kumele nakekele? Mina nakekela Why iplate imele uligeza ngizodla kulo. Why iplate? Mina Ungadla kulo ngcolile. Lalela, mangiqeda ukudla mina iplate ngiyewashela mina ngithi. Hey mina Umpompi luwasheke ngiluwashe. naye. Kanjani? Kahle. Ngathi mina ngiqeda ukwenza lento yolanda ithawulo lapha emanzini. Usuli lokhu nje. Hayi. Angithi ama-sperm sakhe angena ngaphakathi. Okay. Yes. Ama-sperms nemali hlangana. Hlangana mina athi angiphi imali Mele ifake ngithenge lapha izinto ngapha. zokugeza. Mele ifake ngaphansi. No mina nginike ngithenge Futhi ATM. Kumele ufake imali, uyadeposit. Deposit kuphela. Mele Ngoba nibizwe yimina bafethu mina ngizoyithathela isinqumo ukuthi ngenza njani nogela yabo but angiboni kusazoqhubeka uzubabize nje but bodwa kweyini. ngizobona. No dog, hayi ungaboni nje lutho mfowethu. Yabona nje ayinama yikho into engizoyibona futhi hayi. Sengimana ukusho ukuthi ngizobona. Ungazomjutisa usengaboni kuleka afuna ukubona something kumele abone. Umkhaya mhlawumbe umkhaya into osungayenza yabo usungayenza but nakhona e-wrong. Mhlawumbe ukuthi nje umthatha bo uyishayele ube Ngaleso sikhathi. I-wrong. Eh? Uthini uthi Ngathi right. mina akenze mhlawumbe sengayishayela Eshayele kubani?
kuwe phela for in angithi because wena uhlangana phi endabeni zethu Indlela oyiphatha wabashayisana abanye mina ungibizile ubafuna uzomsiza ubiza uzokusiza manje wena uhlangana phi ke ukuthi kumele ayenzeni noma angayenzini angithi inhliziyo mina yakhe nginika ubafu advice Advice angikhulumi yani? nawe umkhaya Uhlangana wakhe phi wena ma-advice umkhaya wami wena? lo makhelwane wami umakhelwane wakho wani uhlangana phi lalela siswami angibizwanga kuwe la mina anginendaba ngibizwe anginendaba ubhuti manje umnika And ama-advice ani ubhuti into engimtshela ekhathi yona engishelwa mina. wamnika i-advice ukuthi angishele na ngoba uzange umnike ngangingekho but ngikhona namhlanje ukhona if ngayo ngangikhona mhlawumbe ngizokutshela ukuthi uzoxabanisa nje ungaxabanisa into khona ngani? ngayo wena my sister nje uhlulwa ubala uhlulwa Yini? ukuphola wathanda umjida wayeka ukuthanda izinto because lento yenza ukuthanda izinto ufunani lo mkhulu omngaka mengafela phe kwakho nje uzokwenza njani Nje lo muntu amshosha iranda eyiwanda ayilalele ethole le mali le akufuneka khona vele so mokuthi lo bhuti lona yena bekhona ukuthi akunika imali yokuwasha ke ngoba ufuna ukuwashwa wena waye ungathandanana naye kuphela because enoku afford futhi akanginelisi kodwa afoda kodwa akanginelisi akakwazi ukungibhejela kodwa uyanginelisa awuyibona into wrong kule Yabo manje- yonke lento yona angiyibona into ngiyayibona uzokwenza njani ngaye ngizokwenze njani angithi ngishilo ngathi ngizomyeka ngiqhubeke naye okay yena akasaqhubeki naye akasaqhubeki ngisho njalo uqhubeka nobani ke mengasaqhubeki nami ngizobona mhlawumbe ngizomthola ozongi-understanda ngikanje yabo yeah nothi lo ozothi yena ufuna imali ini yabona ish ukhona umuntu ongayifuni imali esikhathini samanje wena mawubheka ukhona ongayifuni imali nje amantombazana uthi nje uzothobela umthetho wakho ungamniki next amantombazana ayefana yabo that's why nangaleyo Valentine ngithi unikwe yimi wena wanginika and lo njengendoda yami gift yakho leyo phezulu yoba ngisho ngisayifuni ngizoyishisa uma ngifika endlini yabo okusalayo uyipostile okusalayo uyithathile ngizoyishisa bengingazi Uyishisa ungazi kufana uyishisa. ukungaboni but manje sengiyazi sengiyabona ungcono bazoyibona lo gift ubuyipostile ukuthi uyithole ulokhu njani uyithathe kwenye indoda am I wrong porters uthanda kanje ungithanda ngoba uthi angiyeke ubungithanda wena hayi ngoba uthi Okay, angiyeka baf- manje sisenjani sihambe semotweni noma hayi bafethu asikhatheni bafethu sambeni iphoqekile mfethu Alright, ne? yeah okay my sister sizokubona ungabuyela endlini ubafu ngicabanga ukuthi into kubizele yona bathi ufuna ukubona bekuyisiyo le situation le so nathi abesingazile la ukuzokuhlukanisa ne-businessman yakho kanye nobafu wakho but ubafu befuna nje ukuthola ukuthi kwenzakalani nakho-ke nithi beningazi uzohlukanisa kodwa sehlukene uyena phela ohlukane nawe akusithi ethe yena akahlukane nawe naye futhi nami naye advice futhi yakhona uyamnika yeah brother to brother angeke simbayizile Brother ini uhlanganaphi wena ubani wakunika advice ukuthi ulale nalo bhuti lo for imali akekho wayithathela wona yebo nginayo kumele Wahlala- ayithathele okay wena wahlala phansi nje wayicabanga ukuthi hayi lento into engifuna ukuyenza ngabona sekuzenzakalela phela umfana bengaqala phela akaqala kancane enginika imali engithengela amafrantale engithengela ini njengoba engibona ngimuhle nje uzo-impressa yena lapho bengakalali-ke naye ngabe ukuthi hayi lo mfana lo shuthi uyakhipha imali mengalela naye-ke shuthi izozakani kakhulu nalala navele naye eyasalala-ke manje nje ngama-weekend-ke vele uqinisile bekangibiza vele sihambe sophuza abuye anginike 700,000 awuyibuze my sister ke nje umbuzo nje yabo akwengithi akuyifake ecathulweni zamjida ne awuyifake nje ecathulweni zamjida umjida ulala nogogo abadala ethatha imali ngiyenze example uthatha imali azoyispenda ukuthi bese wena uyafind out yini ongayenza because sometimes kumele uyifake ecathulweni zomuntu ukuze ukwazi ukunderstanda any decision akayithathile so nawe ukuthatha inyawo zakho uyifake ecathulweni zakhe ukuthi ungitshele wena uyini ade ungayenza iyiphi decision ade ungayithatha bungaqhubeka uthandane naye wazi kahle ukuthi ulala nabanye ogogo esupporta wena angithi naye bunge kube nankingi yeah shuthi lo muntu uzobungamthandi because I feel like if umuntu uyamthanda ngeke uvumele ukuthi ahambe ulala ngaphandle ezama imali efuna ukusupporta wena if uyamthanda esupporta mina I nawe don't think- yesu my sister sikhuluma nje iqiniso honestly speaking iqiniso ngoba linjalo I don't think ngiyamthanda my brother I think mhlawumbe wena ekhanda lakho ubuyitshela uyamthanda because there's no way ukuthi bengitshe ukuthi ngiyamthanda yeah you don't khona ukuyitshela kanjalo ubuyitshela because sometimes ungenzeka ukuthi ayi ubufuna nje out yokuthi nje yabo uphile nani nani uchitha isizungu but honestly speaking bungekho ready ukuthi bengithanda ikhehle nalo bungalithanda bengithanda it was abanye business transaction exactly angithi ushitha bengakunelisa sho ubafu bekunelisa so ngenzeka ukuthi uthanda ukuthini ukuthi yakunelisa but imali bengenayo right so my sister at the end of the day lento oyenzayo nje masikhuluma iqiniso ayikho grand ayisoze yaba grand emehlweni abantu nawe emehlweni akho if nawe unengqondo uhlakaniphile you know very well ukuthi lento okade ukuyenza manje nento oyikhulumayo ayikho and if ufuna ngempela ukuthi umuntu wesilisa or noma kuthiwa umuntu wesimanga akurespect nawe kuzomela ukuthi uyirespecte wena awukwazi ukuthi wenze into for the sake ukuthi wena ufuna imali kanje
ubaba umdala kangaka. A lot can go wrong la. A lot can go wrong. Not ukuthi mhlawumbe afele phe kwakho or in. There's a lot that can go wrong. Lo muntu wale ngaphandle baba umdala uthe une family ngale. But because wena ufuna imali waye ungavukiseni uyosebenza. Ngoni vele ungajoli straight. Angisho ukuthi there are people abadayisayo. Kunankinga. We can never judge them. But ukuthi uqamba manga. And then bese wena uzophakama la ukuthi hey in early nani. Bekumele ngenze njani mina? Ayikho lonto lo. There's no such. You know very well now ngaphakathi kwakho ukuthi ayikho lento yenzayo into wrong. No wrong angiphiki nami ukuthi wrong. Wrong no right kumele ukwazi ukuhlukanisa. Because mohluleke ukuhlukanisa uzolimala. Bafu, ngicabanga ukuthi singakhuphuka simontweni thina. Seshiya umama lana lapha eqhubeke ebheka abanye businessmen asazi. Yeah. Sale ibone umntana womuntu kanje. Ahamba yephi ngoba ngabe uyasala la siyakhuluma mina niyahamba namakhamera yethu. Ayisekho into engizoyikhuluma naye mina ngiphuma kanjena. Wena uzozama uphinde uthola abanye business ozophusha nabo ne. I'm sure uzothola eNigeria okanye ose DRC kulokho yabo angazi. Baningi la eJozi yabo. Ngapha uhamba nabo uyaphike. Ngifana bathi sifike sonke. No, bengize kuwena for le shandisi lesiyenzekile njengamanje siyahamba. Wena hamba uyokwenza lento ade uyenza. Phela. Finish and clear ne. Mina nasiqedile. I'm done mina nawe ne. Basa kuphuma ishandisi kungena ihlahla. Yeah. Usho njalo phakela umthathu le ubule kwaNongoma. Basa kuphuma ishandisi kungena ihlahla. Yeah. Uzomthola Ngeke ngisasho kusini. Ne. Take us home. Noma yini. Hey, Langanomzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola. Another day, another banger, another hot one, another favorite king one. Dr. M. Hey, send to man. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu siyiDiaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Oh, yisurprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina ni athi ngiyayi.